uNkulunkulu akakulonde kubusise la ukhona khona ngathi konke nje okwenzayo kungaba impumelelo. Kama kupastor ne-channel le-Flick sicelana ukubalekile ungasubscribe ungalike ungaba ilunga le-channel ilunga le-channel ke kuba nemadlana encane kango-9 njalo ngonyanga uyayifaka noma ucontribute ngayo. Kanti khona la account number ungakwazi uyisebenzisa uma ukuthi umuntu ofisayo ukunikela kuyi-channel ukuze ikwazi ukuthuthuka. Kodwa kancane lokho inamba ngicela isetshenziswe kuphela abantu abangamalunga le-channel. Uma ungelona ilunga lale channel noma ungayena umlandeli le channel ungayisebenzisa inamba. Inamba isenze kuphela kusuka ekseni ngo9 kuya ku5 ntambama. Ngale kwaloko kuba ukuthi mina nawe sivumelana ukuthi ngifulela ngo7 ngofulela ngo8. Kodwa uma singavumelana ungangifoneli kusuka ngo6 ebusuku nje from ngo5 after 5 ungasangifoneli. Nango 9 ekseni uyalo ngifona but before 9 ungafona. Sibheka iphupho elikano Mbuso Danise 4785 uthi ke sawubona icela ukubuza uma uphupha umuntu osashona engimaziyo esejele. Kuyenzeka ke iphupho elilodwa lisho izinto ezihlukahlukene zibe mbili zibe ntathu. Lokho ngikusho ngoku-experience enginayo la kulomkhakha. Likhona iphupho elisho into eyodwa nje lingajiki. Kodwa likhona iphupho elilodwa elivelayo komunye lisho kunye liphinde livele komunye silisho kunye. Yabo? Number 1, uma uphupha la umufi. Sikuthatha njengopawulo uma eboshiwe. Number 1, lokho kungachaza ukuthi lo muntu kungenzeka wathwetshulwa usemzini womuntu ogangayo njengamanje. Yabona? Number 2, uma uphupha futhi umufi kuPawulo umeboshiwe olungabe nje lichaze ukuthi umphefumulo walowa muntu awulele ngokuthula kumele nisukume nemlungisele. Iningi into ezenza ukuthi umoya wakho ungalale ngokuthula. Kodwa ke asesithi thina number 3 ongacishe kuphenduleke unumber 2. Uma uphupha umufi kuPawulo esithatha njengolobu umeboshiwe ngoba lokho kungasho ukuthi umufi akangenile ezidalweni. Kungenzeka ke wahamba enamacala ekumele nimshwelezele kuwo ukuze ke azokwazi ahlangane nezidalwa. Shule nje ngenzeka nje manje akahlangane nezidalwa ngenxa yalawa macala ekusamele nimhlawulele wona noma nimshwelezele kuwona. Asivale ke ngelithi ke number 4 kungenzeka futhi umphupho umufi sithele njengopawulo ubuma eboshiwe osuke nje lichaza ukuthi ungahle ke wena ubhekana nezinkinga nezinkathazo esizofika. Kuyenzeka uphupha umuntu ongasekho umbone bakhona abanye abantu umebona umuntu ongasekho nje uma engeke esimene esifanele kushonwe. Yabo? Uthothi umbona nje ukhathazekile uhlukumezekile noma ubona ujulukile uyasebenza busy ngokufa sengamaketanga umbona kodwa kushonwe. So nala nje obesejele komunye kungaba ukuthi kuneyinkinga ezizofika kuneyinkathi ezofika noma ke kungane into eyisifo engahle ifike futhi. Uyayibona? Siyabonga kakhulu ke nganza kwethu uNkulunkulu akanilondeni busise kodwa ke ngiyacela ukuthi nisticke kulokhu kokufona at least ngo9 ekseni kuya ku5 ntambama. Ngiyacela futhi nisticke ukuthi ningangi WhatsApp nisese ama calls kuphela khona direct calls. Angazi abantu abaningi kangaka abaqhamuka bengibhalela ku WhatsApp bachama kuphi futhi bawufunda kanjani ivideo uyilalela kanjani ivideo uyajumpa awuthi mengena ulalela ukuthi kuthiwa emqaleni uyajumpa nje ufunela kukhulunywa khona. Kanza kwethu kulela kuyo Jesu.